Thank you, Lord. Siyabonga uNkulunkulu wethu. One line ngipakamisela. Ngipakamisela. Imvelo response njengoba siready ukunikeza umfundisi liyasitha same time ukwenzela ukuthi kungabikho angazi noma uyayibona yini into enjalo. Ayikho disorder ezulwini ngiphakamisela I'm going to pray just for a minute. Baba Siyabonga. Thank you for being in our midst. Thank you for honoring us in this way. Thank you ngabo bonke abasebenzisile namhlanje ntambama sesingena etafuleni. Samukela ngokubonga lokho silungisele kona. Sibonga ukusihlonipha ngenceke yakho zokhuluma ngayo. Thatha udumo ke Baba. Thatha izibongo zingezakho ziyakufanela egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Obongwa manje abongwe naphakade bonke abakholwayo bathi amen. Ngiyacela ke bazani bami sesingena ezwini lenkosi singaphithizeli please. uNkulunkulu has given us a good weather for this moment. Ukuba sizokwamukela ubaba umprofeti uMsimango. Thank you kakhulu bhuti wami ukuba usihloniphe ngalendlela uhlale nathi la elangeni ekushiseni uhambe zonke izinto zethu. Ngicela ukuba ngalesi sikhathi ke bazane bami ngibona ngathi senhlezi kanti normally siyaye sibamukela abafundisi simile. Kodwa ke ngengimangale mangabe nishintshile izinto. Kodwa nje normally ngicela ngathi siyaye sime samukela inceku bese sesiyahlala. Uzimakhanwa kanti sowusondaphi. Sowusondala umprofeti nje. Ayibonga inkosi. Asihlanganise izandla zethu ngenhlonipho enkulu bazalwane. Samukele ubaba wethu ubaba umprofeti uMsimango osuka ePortshepstone. Akeshaye izandla enkulu bazalwane. Ngiyacela kakhulu ukuba ningibonele abancane bethu babambeke njengoba lesikhashana egameni lenkosi. Prophet, thank you sir. Thank you for the gift that you are. And ngifuna ukwenza lesi sicelo bazalwane bala eNewcastle. The best gift during this time that we can give ubaba umprofeti uMsimango is our prayers. Amen. Uma ilambu likaNkulunkulu likhanya phezukwakho, imistake eyenziwa yibandla is to celebrate the season and not offer you the prayers that will sustain you during the season. Uma umprofeti eqeda ukushumayela kule ndawo is going out, uyoshumayela eFryhead. Sasa uyobe shumayela kwenye ndawo. Ntambama uyobe shumayela kwenye ndawo. It's almost impossible to spend 3 days on social media ungayibonanga iposter
enekhanda likababa uMsimanga, and that should demand from us prayer, that may the Lord rejuvenate him, may the Lord strengthen him. Above that, may the Lord keep him during this season. He's traveling alone, no driver today, and he has to drive and still stand and preach. Bazana singabakhohlwa abashumayeli emikhulekweni yethu, because nansi into engayifundiswa ubabhumbi wathi mawuqeda ukushumayela amadimoni akulinde emgaqweni ebuza ukuthi ubuthini lapha ngaphakathi. So we need to pray for protection. We need to pray for guardian angels to be upon impilo yenceka kaNkulunkulu during this time, that he may keep him for us because of the message he carries, but also keep him for his family, ngoba umprophet kithi kodwa ungabe emndenini wakhe. Angazi noma ngizwakala yini bazalwane. So please phezu kokushare ama status, phezu kokushare ama videos, let us also say, Lord, keep this vessel for us. Umsuse emandleni umbeke emandleni, umsuse enkazimulweni umbeke enkazimulweni, so that even the next generation will find him still standing egameni lika Jesu. Ngizwakala bazalwane, tshela makhanda bayakhulekelwa abashumayeli, bayakhulekelwa abashumayeli. Baba siyakuthanda, sifisa ukuhamba uhambo olude nawe kuleli bandla, and may the Lord keep you for us. Come on church, let's give him a warm welcome as Baba Prophet is coming in. Oh come on Batanika, just for the last time, just for the last time. Amen. Singahlala phansi. Baba Bishop no mama wakho, umndeni wonke wakho, abafundisi bonke abakhona, ubaba uBishopi Nkambule nomama wakhe, ubaba osimemile la osostile, ubaba Ngobo nomama wakhe, ibandla lika Jesu Kristu nonke sanibonana. Amen. Ngicela ukuba sigqibezele intetho yaphezolo ngokuthi sifunde incwadi yamaHebheru. Must also say that siyabonga kakhulu baba Bishop, the prayers I need more than ukushawa kwezandla. Amen. And thank you for offering the church an opportunity to remember me in their prayers. I highly appreciate it. Ngicela siqedele indaba yokholo izawusiza uJesu aze abuye. Sifunda incwadi yamaHebheru. Hebrews chapter number 4. Ngicela ungifundele verses number 2. Incwadi yamaHebheru chapter number 4 verse number 2 kufundeka kanje: ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Because my boss is ukufunda kwethu. Amen. Amen. Ngoba sonke sashunyayezwa ivangeli, bese kuthiwa lelo lizwi abalizwa zange labazuziswa labo abalizwa kuba lingahlangananga nabezwa ngokukholwa. Amen. I-statement simple kule verse sithi umyalezo wawodwa washuka kubantu ababili baba nemphumela engafani. Washunyayelwa izwi, anokubhala kahle ngenzansi ukuthi izwi, washunyayezwa izwi elifanayo kodwa imiphumela yangafani. Kwasekuthiwa kasithole ukuthi icala solibeka bani, kwathiwa cha umshumayeli siyamthethelela.
nezwi alishumayelayo siyalikhipha kule ndaba ngoba kukhona imisebenzi elile kulabo abalizwile. Angiphinde ukuthiwa kwantu uma izwi lishunyayelwa bathola ukuthi imiphumela ayifani, khona abazuzayo khona abangazuzi. Kwase kuthiwa so blame abantu. Wathiwa cha, umshumayela simyeke, nezwa kushumayela siliyekeni. Asicheke laba ebebhekeke ukuthi bazoba nemiphumela, ngoba nangu lo unayo imiphumela, nangu lo akanayo imiphumela, kodwa bobabili bebezwe izwi elilodwa. The statement says that kunesiqiniseko sokuthi izwi meke laphuma, it is guaranteed to profit someone. Uma kubonakala lingakuzuzisi bayathuka ababhokaliswa ukuthi awukwazi kanjani ukuzuza. How can you miss profiting from the word when the word has been spoken? Ngoba umkhiwane ungenamahlebe nengqondo wakhulunywa bona ukuthi angabe kusadla umuntu kuwena. Umkhiwane isihlahla indaba, just a creation. Wakhulunywa ukuthi angabe kusadla umuntu ngakusasa awubanga enye into waba yilokusho. Usho abafundi baje sibabuka umkhiwane uqalekisile so mekusuka ezibhandeni. Lo mkhiwane lona is just into, it's just a thing. Kuthiwa ke lo lizwi lele lake lakhulunywa emkhiwaneni lake lakhulunywa kubantu ngalahleki. And the expectation was that there's going to bazoresponda njengoresponda kwesihlahla, ngoba isihlahla sakhulunywa sashintsha, lakhulunywa kubantu kwabonakala bangashintshi. Manje wasekubuza ukuthi i-challenge lapho kwathiwa no umuntu une-principle yokholo that authorizes the word to become. Hey. Amen. Emazulwini when the word has been sent sekukuwe ukuthi kube njalo, kodwa lona liyazi ukuthi lizokwenza kube njalo. Kwafika ingelosi yathi Maria uzokhulelwa, wathi uMaria cha ingelosi indoda angakayitholi ngoba umuntu ukhulelwa ngoba athole indoda. Yasithi ingelosi indoda ekhulelisayo, wathi Maria yebo. Yasithi ingelosi ukhazini wakho Elizabeth ushadile, useze wamdala ingane ayikho. Amanye amazwi ukhazini wakhe indoda unayo kodwa ingane ayikho. uMaria wasiyabona ukuthi sekuthunyelwe izwi kumina, so manje kufanele ngishifte kule science yokuthi umuntu ukhuleliswa indoda. Hallelujah. Bese ngithi engelosini akube kimi njengokusho. Maisho njalo uJohn yasirepotela uJohn 1 uthi and the word became flesh. Wanje meja kube kimi njengokusho kwamazwi akhe lelizwi laba umntwana esibelethweni. Hallelujah. Angina amahlono okumemezela ukuthi uJesu esimshumelayo ukholo lukaMaria. Amen. Kunjalo. Lo Jesu esimshumela size sijuluke ifaith kaMaria to the word that was spoken through an angel. Wathi akube le response ethi akube kimi njengokusho kwamazwi akho kaMaria, it's faith. Ngoba useyichazelile ingelosi kwilevel yokwazi kwakhe ukuthi umuntu ukhuleliswa indoda. Ingelosi yamnikeza izwi wasedoka kusho ukuthi nalo lelizwi lingayenza lento ekwazi kwenziwa indoda. Amen. Wasithi akube kimi njengokusho. That faith isinikeze the Jesus we are preaching. Hallelujah. Manje kuthiwa ke uma lelizwi lifika singamangali makuphilo seceleni kwakho niqhubeka ugule singathuki. Singathi akagcotshwanga ushumayelayo. Singasho njalo ngoba uIsaiah 55 verse 11 uzakusho kunye. Ngofuna siyibuke lento nje yelelizwi ofanele ulikhole bese
Isaiah 55 ufundele verse 11. Ufundeka kanje. Liya kuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami. Aliyikubuyela zekini. Qhubeka. Lingakafezi lokho engikufunayo. Liphumelele kulokhu engilithumele kukho. Izwi abasays this is God speaking. Uthi uma ngeke ngalikhuluma izwi alibuyele emuva lambatha. Uthi mangilithumela izwi it accomplish lenza umsebenzi opheleleyo. Bese uma ngilithumela izwi liyaphumelela kona konke. Cela ngichaze lento. uLazaro ngiyamkhumbula waphuma ethuneni. Uthunyelwe izwi lathi Lazaro phuma. Lo Lazaro ekuthiwa akaphume ilo ofile. Njengoba efile wayesencwatshiwe, njengoba encwatshiwe wayesebolile, njengoba esebolile insuku zasezu4. Wafika uJesu ethuneni wathi Lazaro phuma. Umuntu mayefila uthi akaphuma, uqala uthi akavuka. Bese evuka bese uthi phuma. Ngilalele ngabami. Uma ethi Lazaro phuma, isequence befanele athi vuka phuma. Kodwa kuthiwa Lazaro phuma. Why? It's because lo phuma ophuma kuJesu othi Lazaro phuma, it carries a completion ability. Na into wayenza wasuka lo phuma wangena uyizwi wamfica uLazaro abolile ethuneni. Wamfica uLazaro angekho ethuneni. Wahamba lophuma waya eparadise wabafica bebaningi oLazaro. Wabiza the right Lazarus. Wabuya naye mayifica umzimba ubolile uyanuka angeke avela angene kulo mzimba nje. Lo Lazaro phuma wahlanganisa izicube esesibolile wasicisha amaphunga wabuyisela izinwele wahlanganisa imisipha namathambo. Wathatha lo Lazaro wathi naye buyele emzimbeni wakho. Ababhali basitshela ukuthi uLazaro ethuneni akaziphumelanga ngokubengeka Jombe bengeka wokhe indaba egoqwe ngayo beyukhonkolo. Kuthiwa ukumemeza kaJesu my Lazarus come forth. That is why iBhayibheli kuthiwa washo with a loud voice. Kuthiwa that loud voice made an echo in the grave. Yamfukula literally, yamphonsa ngaphandle. Uma sengaphandle wathi uJesu mthukululeni wafukulwa yileli lizwi. Kuthiwa ke manje lelo lizwi lelo nake lashumela kwabaphilayo njengathi kodwa langenzi lutho. Lele lakhipha uLazaro ethuneni. Kuthiwa lashunelwa kwabaphilayo. Selizwe isidumbu. Selizwe umuntu esefile lamlanda ekufeni wasponda kulona wabuya wasenyameni. Kuthiwa lashunelwa kwabaphilayo langabasuzisi. uJesu uvuse abafileyo kusho eBhayibhelini. uJesu ulule amagongobele. uJesu sukumisile ishosho uvula amehlo ezimpuphu uhambe phezukolwandle multiply izinkwa multiply ofish. uJesu he is God in flesh. He is the Son of God. He is part of God's Trinity. Wafika ngakubo uJesu. Mangafika ngakubo uAlmighty. Mayifika ngakubo umnini mandla onke. Ufika lo athi umpostoli Paul, unto him who is able to do exceedingly far above what you ever imagine. Usufika ngakubo usomandla. Bese athi amarecord bathi babambuka bathi akusiyane nomfana kaSibani bani. And then wase shifta ke hayi asiyene enkonzweni yemangaliso. Bese isireportelwa kuthiwa ngakubo akenzanga amangaliso omkhulu kuphela nje izifo zabavangela abafufusayo ikhanda nezibhoko kanjalo aphilisa labo kwaphela labo. Abafika beshwabene izingalo baphinda beshwabene kungakaze kwenzeke.
bese besilobela bathi isizathu sinye nje ukuthi noma enamandla onke ukungakholwa kwabo was a limitation to his ability. Noma enamandla kwenza kodwa ungakholwa kwabo kwamenza sengathi akakwazi ukwenza noma ekwazi ukwenza. Uthi ke lo sibhalelayo ke lento esiyibona namhlanje eqala sake salizwa lelizwi abanye labazuzisa abanye langabazuzisa namhlanje abantu beke naphila ungavumi ukulizwa and remain the same. Ufuna unqabe ngoba kusho ukhonte wrong ngawe if hearing the word and continue to be the same. Usulizwile you handle your matters differently. Noma ungakaphumeli ngaphesheya kodwa uyibamba ngenye indlela ngoba kukhona oseluzwile. When the word has come, refuse to remain the same. Yes sir. Bekhona bazalwane bami kusemvelweni yezwi to become amandla okuba njalo akulezi, but you access this ability by faith. So the absence of faith fails the word. Noma lingakhulu izwe elikhulunyiwe umkholo lungekho liyahluleka izwi. Oh amen bazalwane bami. So noma ngabe izwe elikhulunyiwe likhulu kangakanani uma ke leke lafika ukholo lungekho umqoqi imali la ngaphambili stood up and make a declaration. Namhlanje sawuhlanganisa u50,000 ngoba ula. Nabanye basibheka basibala bathi we. Kodwa umumi ode mingaphambili after I declaration nabahlezi phansi bakholwa. Ulo 50 verse ula ukebhenga ulathina. Nanze result mayisegqiba umsebenzi usinikeze report. Yale lizwe limenyezeliwe esiqala. Umizwe like lakhulunywa it's impossible. It's a principle that you should remain the same. No man khulunywa abaningi ababeba ungazi ukuthi uyagula awugula until ujethi uyagula bese ugula elisozwile. Ungahamba necancer emnyama. Umakhelo nami, thank you for that bishop. Umakhelo nami lapha sandukungcwaba umlungu ohloniphekile. Wathi right njengenalutho wayekana uphapha wavele waya kodokotela bawumcheck wavele manje oh Nkosi la ikhona may his soul rest in peace bavele bathi ususelela 2 weeks waya kuyena bamtshela namhlanje uselela 2 weeks wangitshela wathi odokotela bathi 2 weeks I'm going to die. Ngathi ngobani wathi kuthiwa i cancer yami isuku stage 4 ngamqalaza ngibheka le cancer ngayiqalaza ukuthi ngabeka nemsebenzi yakhe egcekeni la kwakhe ngabuka yonke into ayenza ngayifuna le cancer ngayibona. In 2 weeks time wafona unkosikazi wakhe wathi uRafael akasema. Oh ngasibuza ukuthi Rafael uguliswe yini yilamazwi kalo dokotela. Words are so powerful, you cannot hear them and remain the same. Buzintombazana eteenage meke yatshelwa umfana ukuthi uyayithanda. Noma bangayishaya kubo. Nemvubu yakuba isasebenzi isetshenzwa amazwi ephansi. Ishiye imention yakubo. Ngathi ngiyashumayela ishiye indle yakuba ishiye imali sikanina noyise uma nizoyilanda ilandeni ngamazwi kwakunamazwi akhulume kuyo. Imithetho yabazali ayibisasebenza mase sekufike lamazwi lamazwi akafika komunye umama 12 years wathiwa mama usoke wezwa ngoJesu wathi uJesu wenzeni 12 years ibhekene nalento and ngine report la nje ithi sengiyafa
wathi hayi kunoJesu ovula amehlo empumputhe. Wathi hayi bo lento yamanga isiza bathi uyazi lo Jesu ke wahamba phezulu kwamanzi sibhekile. Oh Lord. Wathi tuthu mama bathi kunoJesu mama uke wezwa ngoba makubhale eBhayibhelini ungazicathi into one day. It was days. Ukhonto nesineke sokumxoxela ngoJesu. Oh Lord. Alukafika athi mathe lento iphezulu namhlanje athi yena yazi kodwa with Jesus all things are possible. Hamba just lento seyihlule usibanibani yabaza abathandazi bangakini seyihlule usibanibani ngale onginika amanzi yahlula usibanibani ngale nginika usawoti yahlula usibanibani ngala engilungisela umsamo yahlula usibanibani ngala obafana bonke abahlulekile kwakhona omayo wathi ongenzeki kubantu kuyenzeka kuJesu. Kwakhona mayo uthi into engizamhlela kanti akuhlelela ngoYesu. Yezwa ukuthi uthi kuhleleke bani kodwa kukhona kuthiwa uJesu ome phambi kwethuna waphumula zana. Wathi ulina story sikaJesu ukhona ozosindiswa nje ukuthi ufike wamtshela wathi uyazi uJesu yakuthanda. The Bible must report when Mama Chua she heard about Jesus. Where's lo Jesu akambonanga wezwa njengaye uxoxa udaba lika Jesu bexoxa kahle abantu bengajahile bengahluleli umuntu bengalahli umuntu bethi uJesu uyakuthanda uJesu wakufela uJesu ufuna uphile phakathi weza ube nokuphila ube nakho ukucicima bexoxa udaba lika Jesu lo mama wezwa ngoJesu umesezwi wakhona wazi kanjani wakhona ngizwe memezela uma ngeke ngabona uJesu ngathinta umphetho wenkulu. Yes, zawusinda. Ngiyazi thina sicabanga ukuthi le statement samama kwaba usuku olodwa zaziningi insuku umntana sekhaya ngoba uJesu akasheshanga wafika kodwa khona uJesu engazanga ukholo kumama. It was the assurance of things hoped for. It was the evidence of things not seen. Lutho ukholo ungathuki bavuke ekuseni uma ngingabona uJesu ngathinta umphetho wengubo indaba yami izawulunga. Uma inhlungu yakhe iphakama yenza iconfession yolokho akukhona uma ngeke ngabona uJesu ngathi lithi iBhayibheli before she knew kodwa na uJesu yadlula. iBhayibheli yasitshela the story nesas wazofika wathinta umphetho yaJesu ayothinta waphila. Jesu yabuza bani uthintile wathi uPetro ayisochazela mhlawumbe sokudidekile sonke sidudulele kuwena. Jesu waluleka ubani ongithintile wathi uPetro sonke siyakuthinta abafundi bayakuthinta wasawa ubani ongithintile ngoba lo mbuzo uthi lonke niyabambelela kodwa khona ongithintile usuthe makangithinta lo ngezwa virtue coming out of me. Uthi ke manje ngiyeza ukuthi ningithinta nonke kodwa uyedwa okholiwe akasho ukuthi obani abangithintayo uthi ubani ongithintile ngoba uyeza ukuthi kukhona othinte with a touch of faith. Awukwazi ukuzwa ngalo Jesu and your situation remain the same. Awukwazi ukuzwa ngalo Jesu and nothing changes about simphumela yokukholwa yasezwa ngoJesu. Oh Lord Jesus Christ la sikhona sipushelwe amaze siwazule sawakhola ngabe sahlupheka ngabe sanani impuphu ngabe sahlupheka kodwa khona umuntu owayekhuluma indaba yaJesu kodwa uNkulunkulu walithandizwa. There's no way that you remain the same. Alafika lelizwi obanye labalanda bethathi abanye labalanda lelizwi bethabathiwe sebecanga ukuthi bayofela lapho kwafika abantu bezindaba ezihle
Oh, waphala maromo atibheka sihle isinyawo salaba washumayela izwi kwafika abantu neindaba ezinhle kwashintsha umlando wakini. There is no way yokuzwa leli izwi uqhubeke nokuhlupheka, uqhubeke nokugula, uboswe izinto zabathakathi. Iyawushaka papa zuya atamaha. There's no way. Somphumela lelizwi lashunyela siye kufeni, lashumayela siye kulahlweni, lashumayela singenathemba, lashumayela singenandawo kahle, singenasiphephelo, lashumayela singenayo inqaba, lashumayela singazazi siyokuphelelaphi, lashumayela sithi sibheka ngala nangala yonke into isilahla. Kwafika umuntu wamemezela ngoJesu, sakholwa yilolo lizwi. Preach it, sir. Come on now. Preach it. Uma lelizwi ke lafika, you cannot remain the same. Ifuna ikhathaze into yokuthi kufike lelizwi, you don't change, your situation does not change. Ukho wrong mntana sekhaya. Siyamba ukholwa, siyayizwa izwi lelizwi kube khona ukucasuka ngaphakathi. Ngizodlala lento, ngizodlala lento. Sengihlangane nezwi lithi umkhulu ongakimi unosezweni, ngizodlala lento. Sengihlangane nezwi lithi uma inkosi ngakimi uyamelana nami, ngizodlala lento. Ngeke kufele la. Sengihlangane nezwi, I can do all things through Christ who gives me strength. I refuse to remain the same. Sesizwe izwi elingaka sihlupheka njani, sesizwe izwi elingaka sikhula njani, sesizwe sihlupheke ne-reservoir of all things. The book of John says all things were made through him, made for him. Yonke into yekhiwe kulelizwi. Uma wabona into ubona umphumela wezwi, sihlupheka kanjani, sihlupheka kanjani with the sustainer of the heavens and the Adam Hebrew. He upholds the universe by the word of his power. Super John. There's no way that we can remain the same. There's no way that we can remain the same. When the word has come, something about you must change. Oh, something about you must change. Akabuzo uAdam noEva ukuthi nidlile yini kuthiwa ubani othe ngiyaziwa ungakhonakala linje yizwi ukhona osekhulumile. Awubonakala ushintsha khona osekhulumile. Manje bazalwane bami nisele kahle. Wena walizwa izwi
Misela. Isizatha zethu ungagijimi my brother ali igama zethu sizigcine iphakeme siwavala amehlo ethu waze wasithanda uNkulunkulu bazalwane waze wasihawela. We can come back from online. I want us to pray here. Ifaith le ukuze uyamkele, you receive it ngokuyicela enkosini. Hallelujah. And iqiniso lithi we've been tried and tested for almost 2 years. And the truth is